Noma sekumnyama kanjani ezweni bantabami ungayiduduze ngedakamizwa noma ngathi ujabule kanjani ungayijabulise ngedakamizwa uphenduka umkhovu wabo bagayela imali ihora nehora lokuzofuna idakamizwa bantabami lento yedakamizwa yitrap nochaka ngicoshiwe lana khandwa imali ngani ukuthi niloke nibuyile nje ihora nehora nizothenga zona le dakamizwa ezuza umthengisi wedakamizwa nina niluza kancane kancane enibathandayo behlukumezeka bezobhlungu bantabami njengami yazi ngizobhlungu njalo mengibuka umfowenu omdala kuthi mekuhlangana amehlo ngibona ukuthi sasekhona ingane yami meyavundlala kumina esibelethweni izinyanga ezishagalolunye yizo noma umqondo udleka kancane kancane ibala lishintsha uyehla nasemzimbeni ithende izandla nendebe ziyashintsha ziba mnyama ngiyabona iyamuhla nalento yamngani wakhe owashaya umphakathi waziwafa mhlabe yozama imali yokubhema lento yabo bantabami sicoshiwe lana umthengisi wedakamizwa uyageyina wenza imali ngani le nyembezi ezehlemehlweni nami bantabami ngiyacela gcine ngomfowenu omdala ngifuni ziphinde zehle ngenxa yenu mdala action the storyteller idakamizwa zayekeka bafethu ungaqali nokuqala mokade ungakaqali uphenduka umkhovu wabo bagayela imali ihora nehora lokuzofuna idakamizwa noma sekumnyama kanjani ezweni bantabami ungayiduduze ngedakamizwa noma ngathi ujabule kanjani ungayijabulise ngedakamizwa